Ukuphepha nokuvikeleka komphakathi kusezandleni zamaphoyisa. Lolu lwazi esilaziyo thina ukuthi uma kukhona isimo, uma uhlaselwa ngabantu, ufuna ufonela amaphoyisa. Uma kwenzeka kuxatshanwa emndenini, kubonakala labantu abaxabanayo baphethe iy'khali, kufuna kubizwe amaphoyisa. Uma kwenzeka indoda ixabana nomkayo, ngeshwa-ke bakhulume kanye kanye bese begcina sebekhuluma ngezandla, kuye kube kuthiwa amaphoyisa azolamula. Noma-ke kukhona indawo noma ibhizinisi erojwayo, amaphoyisa futhi okulindeleke ukuthi afike akwazi ukunqanda lobo bugebengu. Khuluma ngama-cash in transit, la kusuke kukhona iy'gebengu eziyingozi ey'phethe iy'bhamu ey'nkulu. Kuye kufuneke ukuthi amaphoyisa angenelele kuleso simo. Siyazi ukuthi bangabantu aba-train-iwe kulowo mkhakha. Noma kungathiwa abantu babhoma i-A_T_M, kufuneka kufonelwe amaphoyisa. Noma kunezimpi zasemarenkeni, lapho kulwa khona ama-association ahlukene, noma abama-taxi behlukumeza abantu, amaphoyisa okufuneka angenelele ngoba ayi-state. State-ke sinama-resources, futhi i-state sinelungelo lokuphaka impi siyibhekise kuwe. Ngeke uze uyimele impi yakhona ngoba banamaphoyisa ahlukene nawo ngokokusebenza, futhi-ke ayiwona athenjiwe njengoba ngishilo uma ngiqala ukuthi ukuphepha kwabantu kusezandleni zamaphoyisa. Kuyadumaza-ke ukuthi ubone ividiyo, ubone amaphoyisa ebaleka kwi-crime scene. Ngizokucaphunela ividiyo manje lapho amaphoyisa abaleke khona, ebalekela nje abantu ababili, oyedwa nje obephethe isibhamu. Cela ubone la. Hlazo-ke leli, amaphoyisa awu-5 abalekile, abalekela nje iy'gebengu ezimbili, 2. Amaphoyisa awu-5 abalekile kwi-crime scene. La bantu okufuneka benze sure ukuthi abantu baphephile. La bantu okufuneka kuthenjelwe kubo ukuthi yibona abazokwazi ukusindisa iy'mpilo zabantu, kodwa yibona laba ababalekayo. Angazi ukuthi i-management yesabo sizothini uma ingabona nje le video, kodwa khona kufuneka bakuphawule. Yingakho abantu abanjengami sigcine siprefera i-private security company, ngoba angikholwa ukuthi bona bangabaleka kanje. Kunamavidiyo enokuwabona la ku-TikTok, uthole balanda imoto iney'gebengu phakathi, bayigijimise imoto la be-private security company baze kuba bayayinqanda. Uma lo muntu ekhipha isibhamu nabo badubule. Uthothi umuntu wakhona uyedwa noma babili, kodwa la amaphoyisa awu-5 abalekile, abaleka phela endaweni.
Ngikhuluma mina ngabantu abatrayiniwe. Ukuze ukuphala kwakho la comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani ngalolu daba, ngalento nje yenziwe ngamaphoyisa yokuthi afike esigamekweni bese balekela abantu ababili, uyedwa kuthiwa ubephethe isibhamu. Abaleke impela amaphoyisa awu-5 abaleke. Okunye futhi engifisa ukukudlulisa yilokhu. Uma sireport udaba lunjengoba lunjalo. Ngiyafisa ukuthi abantu bakuqonde lokho ukuthi uma sireport udaba so ingayikhathalela imizwa yakho ukuthi wena ufila kanjani. Sengike ngabona ama-comments, kukhona omunye angazi noma ubhuti noma usisi wasezimo okaSibandi isibongo sakhe, ngoba yena unenzondo ne-March and March, ufuna ukuthi noma ingenzanga phutha i-March and March ngireport mina njengomuntu esephutheni. Hayi, ngiyathemba uyafika kule channel engakho ngikhuluma kanje. Ngiyafisa sikuqonde sonke, uma udaba lwenzekile noma lingenziwa yiphi inhlangano noma lingenziwa i-ANC lena engingayithandi-ke personal, kodwa i-ANC makukhona okuhle kwenzile ngizoyincoma, ngikhulume isimo sinjengoba sinjalo. Kufana noma ungase kwenzeke into ku-ANC bese uhlanakezela inkulumo wena. Uma ngizoyethula la ngizoyibeka injengoba injalo, ngikutshela ukuthi le nkulumo bayihlanakezelile la kodwa yona ihamba kanje. Ngiyenzela ukuthi sikuqonde ukuthi uma ngireporta angiyikhathalele kakhulu imizwa yakho ukuthi wena ufila kanjani, futhi engisuke ngikuqikelele mina ngesikhathi sonke ukuthi ngethula udaba lunjengoba lunjalo. Kungekho engizokwengeza, kungekho futhi engizokunciphisa, kodwa ngizolibeka nje udaba lunjengoba lunjalo. Uma-ke kwenzeka kule nkulumo esiyikhulumayo kutholakala ukuthi kukhona la ungaphatheki kahle khona, ngifuna wazi from the bottom of my heart ukuthi I don't care ukuthi wena how do you feel, as long as ngikhuluma into eyiqiniso. Mhlawumbe sikhona istatement engingasisho ebese sizwakala wrong komunye umuntu, lapho ngingavuma. Ngeviki eliphelile ngikhulume ukuthi bakhona abantu la abala kule channel umqondo wabo uyacabanga kodwa uyavilapha, cabanga uyavilapha. Angilisebenzisanga kodwa lokho amsenzelele engiligwemayo. So ngaleso sizathu kwase kuba khona abantu abathinteka kabi, ngathi noma into usuzama ukuyichaza ukuthi labantu engikhuluma ngabo ilaba othi ulethe ubufakazi bento, kodwa bona bafuna ukukuphikisa ngoba belalela imizwa yabo. Ngabona ukuthi mawudila nabantu udibana ney'nkinga ey'ningi ey'ngafani, kodwa kulabo ke ngiyaxolisa kubo. Kodwa kuwe nje okhalela ukuthi imizwa yakho noma wena uyithanda i-March and March noma i-political party esuke sikhuluma ngayo ngaleso sikhathi, angeke ngixeke into mina isidingo singekho. So uma ngabe kwenzekile uphatheke kabi kwinkulumo engiyishilo njengoba sikhuluma kwi-March and March kwi-video yandulela le, funa wazi ukuthi from the bottom of my heart I don't care. Ngiyabonga.